Hayi bathi kuyoze kuse makhelwane sithakathana. Konakele na kanjani kumbuso wamaciko sethi #maskandi Friday ngikukhumbuze mbukele ekhaya yakwazi ukusithola ku TikTok, YouTube na ku Facebook uthi nje Gezani Media Production ukwazi ngempela ke lapha ukusibuka bukhoma. Limit uyafika ngo2021 uyayikhipha isingle yakho mangibuka isikhathi 2021 no2024 kwaze kwashesha bo kwaze kwashesha ukukulungela mangibuka isikhathi sincane ufikile ndimeni ngingasho ukuthi igama lakho lisebenzelile mawuqala uthi mhlambe udecide ukuphuma elakhe inxiwa umuphi usiyabona ushona odlalayo ngiyambona umzukulu ngelinye ilanga uyayibhala ipost uthi hey uyagijima umfokanala Hozo umnenebulu ushuni wami mhlambe ushuni kamzukulu odlalayo ubona nini lokho ukuthi ushuni kamzukulu noma mhlambe ungena emculweni vele umzukulu iqhawe lakho obukela kulona noma ubhuti obukela kuye vele ke kube njalo before uqala nje ngeke kube khona abantu ababa ama role models akho before nje wenze into ethile so ubhuti umzukulu uye umuntu naye engeke ngawuthanda umculo wakhe kanye nofuthi nomfokadlamini usicebe okay yeah so kwagcina ukuthi ke uma ngingena ngesitayela sabo emculweni ngeke ngufihle lokho but ke into yomuntu mawuyenza ihambe ikuveza ukuthi uwena yeah so ngicabanga ukuthi nokuthi wezinto yomuntu esakhona esaphila leyo nto ikwenza ukuthi ube yi-underdog. Okay. Yeah, ube underdog in such a way ukuthi awuyiphambili. Okay. Ngalo hlobo ukufuna le engabuya ngalo ukubuzenzela okwakho. Yabo. So ngakimi akukhonanga ukuthi mhlambe ngiziyekile itayela zabo but uhambe kwaphuma uLimit. Kwaphuma uLimit. Njengoba senoLimit namhlanje yeah. So mhlambe njengoba umzukulu mayeyibhala ipost uyibhala ngoba vele uyabukela ukuthi hayi intwana hayi iyagijima manje ngoshoni wami noma mhlambe kukhona la kwaba khona mhlambe lenqabane ethile ukuthi hayi wena mfana uyabona ukuthi uzongiphazamisa noma mhlambe wafika waba ubhuti kuwena nje wathi hayi khuleka mfana ungaqhubeka noshuni lutho uyena umuntu wayengiphusha uthi uqhubeka nawo yeah impela wow sikushayila ihlombe kakhulu ke lokho into ke leyo sijabulelayo ngempela bakwethu Mlabalaba ushuni wakho yeah ushuni kaMlabalaba wenza njani uthola nini ushuni lo le style leso ogijima ngaso sikufikela nini noma i style vele othe mawuqala usebenza njengoba uMlabalaba echazile ukuthi insizwe beyigxile kakhulu ngapha ku production yasiyavela mhlambe usithola nini style lesi engingakusho nje yabona mina ukuqala kwami nje ukuqala umculo umuntu engangimthanda kakhulu umuhle khuzwayo nomqhumeni okay so ukuqala kwami nje ukufika nje uqala ngithi ngiya release album vele ngastika kakhulu kubona ngoba kwayibona abantu engangibuke kubona futhi ngangifunde kakhulu kubo bona abantu mhlawumbe ngisho ukuthi bangifundisa umculo wamaskandi so ibone engadlala ushuni wabo kakhulu kodwa ngabuye ngaba nalokho ukuthi vele egcineni kuzofuneka ngiveze kumina lokho futhi ngakubalekela angeke ngize ngikhona ukuqhubeka nomculo noma mhlambe kunezinye izinto ezohamba zingilimaze mangafuna ukuthi ngiveze kumina bami ukuthi mina ngubani yabo so ngiudlalile ushuni walaba abantu engangibathanda kakhulu wangisebenzela ngoba ulakhili igama laMlabalaba abantu balazi ukuthi uMlabalaba simazi eshaya into kabani yabo so ngase nami kwamanye ama-album njenge-album ethi njengoZahara ngike ngathi ukuzama ukuthi ake ngiveze ubumina bami ngaleso sikhathi kodwa nginowesaba ukuthi abantu mhlawumbe bazobheka ukuthi hey ngathi lento osuyenza manje asiyazi noma si-understand okusho kwangijabulisa kakhulu kwangabantu abayithanda kakhulu lezo ngoma lezi engizama ukuthi ngizenze ezithe ukwehluka kunalokho abantu abangazi ngakho so ngase ngiba nesikhathi sokuthi kwi-Son of a Carpenter ngizokhipha nje ukuthi mina okubhekene nami straight so abantu ngicabanga ukuthi i-style sami ke abantu basithande kakhulu nje yilapho nje ngisho khona ukuthi hayi bafethu futhi nakho ngokwami okusuka ngimina uMlabalaba siyazi ukuthi uphinda agxile kakhulu ku production ngikubalile nalokho nawe wakuveza washo ukuthi usebenzile nomzukulu mawusebenza nomzukulu wenzani kumzukulu ama backings noma kukhona nawe ingoma oyishayayo nomzukulu
Kumzukulu kahle mina ngibe umuntu owenza sound engineering. Okay, oh yeah. Yes, so mina ukusebenza nama artist amaningi but kumzukulu ngisho ukuthi album yakhe sayisebenza naye sibabili. Okay. Ngangumuntu odlala ibass guitar khona nesiginci ne-keyboard ngaphinde ngam-record. Ngabheka kwezinye ingoma. Kunenye ingoma lapha noma ngasayikhumbula ukuthi i-track number bani. But AI-leadwe yimina kuleyo ngoma leyo. Yeah, ngicabanga ukuthi kanjalo kwi-album kwamzukulu nje ilezo zinto nje eziningi ezanziwa yimina. Yes. Limit mawubheka u2021 sik 2024 njengamanje. Ngabe mhlambe umculo wakho usukusebenzele kukhona la ubona khona umehluko mawubuka isikhathi ofike ngasendimeni nesikhathi umculo namanje ngoba umculo wakho ukusebenzela kangaka. Kukhona umehluko? Yeah, ukhona umehluko. But engizokugqamisa ukuthi i-album engisebenzele kakhulu ile ka No Chance. Okay. Ngikhonile nami ukuthi kube khona izinto engizenza ekhaya. Ngikwazile nami ukuthi ngithole okuyisikolokolwane okuzokwazi ukungithatha ngibeke. Ngiyakha lapha ekhaya noma ngakuvezike lokho kodwa ke kuzovela nje unyaka ungakapheli. Ngicabanga ukuthi ngiqale nje I think 2 months back. Alright. Yeah, so ilokho okuningi nokusupporta kumndeni ngoba phela ngumfana yimina omdala ekhaya. Yeah, so umehluko omningi kakhulu ngicabanga ukuthi abantu okuyibona bona abenze lokho ilabantu engibabiza ngabelungu bami okungabalandeli okuyibona basibuka njengamanje. Okay. Ngicabanga ukuthi akulula ukuthi ngikhohlwa abantu abanjengalaba ngoba ngishaya ama-million nje ku-YouTube ingenxa yabo. Nginemoto ingenxa yabo. Okay. Ekhaya ngiyakha ingenxa yabo. Ingenxa yabo. Yes, abahleli bemcimbi bakhona. But abantu osekuyibona abangithathe bangibeka abalandeli. Okay. Yabo. So ngicabanga ukuthi ngaphandle kwabo angiboni ukuthi ngabe ngoLimit enguyena namhlanje. Ngiyacabanga ukuthi ke mbukele ekhaya uyakujabulela ngempela ukuzwa into ethi ke mayifane nalena njengoba nakanjani uzwa nje bakithi uLimit encoma iqhaza ngempela ke olibambayo ekwesekeni ngempela ke umsebenzi wabo basuke